Kahle Mkhwanazi akaqala uqoshwa njengamanje. Wakwaqoshwa umhlonishwa uJacob Zuma 2009 to 2011. Uma uNhlanhla Mkhwanazi erivila ukuthi Richard Mdluli owayesikhulu samaphoyisa ngalesa sikhathi unegebengu abambisene nazo nendaba zama-drugs. uRichard Mdluli wayengumngani wobaba uIvan Khoza ongumngane kababa uJacob Zuma. Waxoshwa uNhlanhla Mkhwanazi ngoba ephenya lendoda le. Waxoshwa ubaba uJacob Zuma. Akaqala uxoshwa namhlanje. Akaqali futhi uba nenkinga nokurivela izinto eziyimfihlo. Njengamanje uRichard Mdluli uvalelwe la valelwe khona. Kwaye iqiniso ofuna silisho linje ngoba linjalo. Ngiyazi senizongiphikisa ngoba nina la eSouth Africa niya ngokuthi umuntu niyamthanda noma kuthi wrong kangakanani. Kodwa ngifuna ukukuveza ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi wake waxoshwa ubaba uZuma. And ngeke sikuvumele lokho okwenzeka ngesikhathi sika baba uZuma kuphinde manje ngesikhathi sekuphethe uRamaphosa. Ngeke sisakuvumela ngoba lento sisikhomba kahle ukuthi each and everybody ongena kuhulumeni ahole izwe especially kuleli yaqembu bavele babe corrupt bonke and ba corrupt ngalendlela yokuthi abafuni ngisho izinto ezobaveza ukuthi futhi mina ngifuna ukunitshela ukuthi if lolu phenyo lungenzeka ngendlela eyiyo is where izwe lizoya la elibelifuna ukuya khona is when izwe lizokwazi ngephalafala ngoba uSenzo Mchunu uyikhoka Ramaphosa. So thina into esilindele ukuthi akaphenywe futhi lokho sikusho ukuthi akaphenywe siqinisile. Angeke sikuvunyele ukuthi aphenywe ngabantu abazoqoka uRamaphosa futhi ngoba labo bantu labo lithi iqiniso bazokhukha ubufakazi. Bayeke lobo bufakazi esibaziyo. Thina sifuna kuvele lo bufakazi obukhishwe uNhlanhla Mkhwanazi. Ngoba naqala kuRichard Mdluli wayephethe ubufakazi. Wavele waxoshwa ngesikhathi sika baba uZuma. Namanje ke asingakuvumeli sizwe South Africa ukuthi uma sekuyisikhathi sika Ramaphosa kuphinde kwenzeke. Engingakufuni mina ukuthi bese senze ngazathi kukhona owaye right noma kukhona onjani. Laba abantu nje bonke asebeke baba ngomongameli from ubaba uJacob Zuma la qale khona lokuqala khona bonke lenhlobo yobugebengu bonke labo bantu ba corrupt and ba corrupt ngempela. So ningasiphathi ke ngodaka emehlweni engushoyo ukuthi mina asimseke ngayo yonke indlela uNhlanhla Mkhwanazi abaphenye ngendlela afisa ngayo. Uma kubiza ukuthi kukhona nabala kithi kwa IFP abathintekayo kulolu daba nakhona akayi kubo abaphenye. Thina njenge IFP sivula izandla ukuthi no akaphenye ngayo yonke indlela afisa ukuphenya ngayo. Nalana ke nawo wonke amaqembu ezepolitiki awangabibikho umuntu amvikelayo ngoba mina ngiyazi ukuthi ngesikhathi ubaba uMsholozi eshushiswa ngamacala obugebengu yini nina abantu bala eSouth Africa nimvikelile. Uyabona? So manje ake niyeke abantu base South Africa ukuthi uma kushushisa umuntu ngamacala obugebengu bese nisikuthi hayi so support ubani ekubeni izwe nilibona lingena phansi nijike nithuka abanye abantu nithabasile emakhanda. Njengamanje udaba ngolukaSenzo Mchunu uzobona ngeke ngitshene nizobona. Njengamanje nizoyibona iANC up and down ambithi sisekela uComrade Senzo Mchunu ekubeni kunamacala anzima asolelwa kuwo.
Uyithini nje leyo nto leyo ngoba la eSouth Africa nje umuntu nje noma egangile siyawumeseka noma konje siyawumeseka usekwani umuntu egangile usekani umuntu egangile so lokho nje engikhuluma ngakho uHlahla Mkhwanazi akaqali ukuba senkingeni and njengamanje ukhuluma iqiniso uzophinda futhi bazophinda bafuna umenza lokho okwenziwa baba uJacob Zuma ngo2009 to 2011 kokumisa uHlahla Mkhwanazi and leyo nto leyo ngeke siyivume we as South Africans ngeke sikuvume